As we grow older, certain things happen to our bodies. I have discovered that I am intolerant to lactose in milk. Therefore, I have developed adipose tissue around my stomach. Senginomkhaba. Kodwa kusuphelile because of the fact that I drank pickled pear water. Amanzi edolofiya awuqeda nya umkhaba. Thatha idolofiya uliqobe ulifake emanzini. Enjoy. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Imvunge Yokusa ohlanganiswe ngu-S Ngubane no-T Qwabe. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Baba Wabantabami etholakala ekhasini lamashumi ayisishiyagalombili nesikhombisa. Sizocubungula sichaze sihlaziye ngokusetshenziswa kwezitatimende. Siwuphendula kanjani umbuzo omude ngokwesitatimende? Siwuphendula ngokuwucaza kathathu njengoba bekade senza ekuqaleni. Sibhale uma siphendula lo mbuzo igama elithi isingeniso. Singenise. Sithi singangenisa siqede sibhale igama elithi umzimba. Lapho-ke sizoxoxa ngebinza lokuqala, elesibili, elesithathu njalo njalo. Kuye ngokuthi inkondlo inamabinza amangaki. Mese siqedile bese sibhala igama elithi isiphetho bese siyaphetha ngokuveza uvo lwethu. Ngokwesitatimende umbuzo siwucaza kane. Sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi sisebenzisa igama lesiNgisi elingu-pill. U-P ka-pill umele u-point of departure, yilapho siqalisa khona. U-E kaPill umele u-explain, yilapho uchaza amagama asetshenzisiwe esitatimendeni. Kokubili lokhu, u-P kanye no-E wokuqala kuyisingeniso se-essay yakho. Wakhiwa yini-ke umzimba? Wakhiwa u-E wesibili omele u-evidence, okuchaza ukuthi unikeza ubufakazi ngokuhamba uye embhalweni wobuciko uyocaphuna izibonelo ezithinta leso sitatimende noma lowo mbuzo omude obuziwe. Lapha sizohlela lo mbuzo ngokwamabinza. Le nkondlo inamabinza amathathu. Ngakho-ke kusho ukuthi umzimba wethu uzokuba nezigaba ezintathu. That is three paragraphs. Hence we have three stanzas. Isiphetho se-essay sakhiwa yini-ke sona? Sakhiwa u-L kaPill ochaza u-link up lapho uxhumanisa khona uthathe esingenisweni uhlanganise kancane nokusemzimbeni bese wakha isiphetho ngokuveza uvo lwakho njengomuntu ohlolwayo. Ungakhohlwa, osethayo angasebenzisa nanoma isiphi isitatimende. Nanoma kunjalo, ohlolwayo kufanele akhumbule ukuthi nanoma ngabe isitatimende simi kanjani, kodwa isitatimende siyobe sibuza ngokwezinkomba. Zingakhi izinkomba? Ziyisithupha. Ake siboneke. Inkomba yokuqala umqondo osobala. Yilokho inkondlo emayelana nakho. Umqondo osobala uwuthola ngokuthi ucubungule amagama akhethwe yimbongi. Uzibuze ukuthi achaza ukuthini. Uma usuthole incazelo, usuzokwazi ukuthi leyo nkondlo imayelana nani. Okwesibili, wumqondo ocashile. Lokho kumayelana nokuthi le nkondlo imayelana nani, ikhuluma ngani, ithini imbongi. Lokho inkondlo emayelana nakho kuyobe kubekwe ngendlela ethe ukujula kancane. Yingakho nje sithi wumqondo ocashile. Inkomba yesithathu indikimba nomlayezo. Indikimba ichaza ukuthi inkondlo imayelana nani ngegama elilodwa. Yingakho nje sithi ingqikithi, umongo, yilokhu okubalulekile, yiqiniso elethulwa yimbongi. Umlayezo isifundo esisitholayo ngemuva kokufunda inkondlo yethu. Sibone ukuthi imbongi ibiqonde ukusiqwashisa ngani. Ake sibone-ke, uthini umqondo osobala wale nkondlo? Le nkondlo ikhuluma ngohambo lwentombi ingakagani yagana, yakha umuzi, yathola izingane. Ubaba wezingane uqale kahle kodwa wagcine eseyihlukumeza. Uthini umqondo ocashile wale nkondlo? Le nkondlo ayinawo umqondo ocashile. Akuzona zonke izinkondlo eziba nomqondo ocashile. Ithini indikimba yale nkondlo? Ukuhlukunyezwa. Uthini umlayezo? Yikuphi lokhu imbongi ehlose ukusiqwashisa kukho? Imbongi ithi asoqaphela, ikusasa alaziwa. Ake siqhubeke nezinkomba. Inkomba yesine, umoya nethoni. Umoya isimo imbongi ekusona ngenkathi ibhala inkondlo. Ithoni, amagama asetshenzisiwe aqukethe imizwa ethile. Okwesihlanu, isakhiwo sangaphandle. Lokhu umumo wenkondlo. Sisho imigqa, amabinza, imvumelwano, uxhumana, impindwa, injambamenti. Izimpawu zokuloba isigqi, ukuphindaphinda, imisindo emibili ifanamsindo nefuzamsindo. Okwesithupha, isakhiwo sangaphakathi, ukukhethwa kwamagama. Lapha sikhuluma ngencazelo yamagama ecacisa okushiwo yimbongi. Siphinde sikhulume ngemifanekisomqondo. Lapha sikhuluma ngezaga, ngezisho, ngezifenqo kanye namagama acebile nezinzwa ezinhlanu. Ke sibone-ke. Umoya wale nkondlo uxubile. Sithola umoya wenjabulo, siphinde sithole umoya wokukhathazeka nokudumala. Sithola ithoni yokunethezeka nokuphatheka kahle, siphinde sithole ithoni yokulahlekelwa yithemba. Isakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi. Balingani bami nani bafundi, zinikezeni isikhathi niye le emuva, scroll down and go to nyakenye ngenkathi sicubungula sichaza amagama akhethiwe nomqondo osobala. Sakhuluma ngakho konke okwakutholakala kule nkondlo. Ake sibone-ke ukuthi sithini isitatimende sethu namuhla. Ifundeka ngalolu hlobo, Uyavumelana yini nalesi sitatimende esithi kuyenzeka impilo iqale ngokubambisana, ngokubekezelelana nokwethembana kodwa igcine isimuncu ingasanambitheki? Lokho kugqamisa indikimba yokuhlukumeza. Hlaziya lesi sitatimende ubhekise enkondlweni ethi Baba Wabantabami. Ngizobhala isihloko sale nkondlo esithi Baba Wabantabami. Phansi kwaso ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Balingani bami nani bafundi, ngizoqalisa kanjani? What will be my point of departure? Ngizoqalisa ngokuthi ngithathe uhlangothi njengoba bengizokwenza uma kade ngibhala indaba edaza inkani noma indaba eqophisayo, ngibhale ngalolu hlobo. Ngiyavumelana nalesi sitatimende esithi impilo iqala ngokubambisana, ngokubekezelelana nangokwethembana kodwa igcine isimuncu ingasanambitheki. Uma kungasekho ukubambisana sekuyochaza ukuthi sekukhona abangaphathekile kahle. Lokho kugqamisa indikimba yokuhlukumeza. Iqale kahle impilo yalo muntu wesifazane imbongi ekhuluma ngaye. Ekhulekela uyise wezingane zakhe, emhlonipha ethi ungubaba wazo ukugqamisa ukuncenga, ukugqamisa ubanjiswano. Yingakho nje isihloko sale nkondlo sithi, Baba Wabantabami. Lesi sihloko igama elithi wabantabami ligcina ngegama elithi bami ukugqamisa ukuncenga, ukugqamisa ubunini ukuthi lo wesifazane uyazethemba ukuthi lo muntu wesilisa ungowakhe ngoba igama elithi bami ligqamisa ukuthi into ingekabani. Silichazile igama elithi baba, sathi lichaza ukukhulekela owesilisa, ligqamisa ukuhlonishwa kwakhe. Igama elithi bantabami lichaza abantu abancane ngokweminyaka. Igama elithi indikimba lichaza umongo, lichaza iqiniso, lichaza umsuka nalokho okubalulekile. Iliphi iqiniso elethulwa yimbongi lapha? Yileli elithi ukuhlukumeza. Kuchazani ukuhlukumeza? Kuchaza ukuphatha ngolunya. Balingani bami nani bafundi, la sengiqedile ukungenisa. Ngisebenzise u-P kaPhil no-E kaPhil. Ngaqalisa ngokwenzenjani? Ngokuthatha uhlangothi ngase ngichaza amagama. Ake ngequmugqa ngibhale igama elithi umzimba bese ngibhala igama elithi ibinza lokuqala. Ubanjiswano lugqama ngenkathi owesifazane ekhombisa ukuhlonipha lowo ayakhe naye umuzi, ambize ngelikababa. Iphinde igqame ngenkathi lona wesifazane eshiya ikhaya lakubo ngemuva, edela uthando lukayise nonina, edela intokomalo nokufudumala, waqombola, wahamba wayohlala nalona wesilisa. Kwazise isimemo besesikhishiwe, weshelwa, wethenjiswa izulu nomhlaba. Ubengeke-ke asiziba isimemo sothando olungaka. Okwangempela impilo iqala ngokubambisana nangokwethembana. Balingani bami nani bafundi, ngizokweqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi ibinza lesibili. Imbongi isebenzise isu lokujeqeza emuva ngokusivezela owesifazane ekhumbula ngenkathi impilo isaqala. Imbongi iqinisekisa ukuthi kwakumnandi owesilisa enomusa. Ingakho nje imbongi isebenzise isifaniso ukuqhathanisa amazwi alona wesilisa esashela kulona wesifazane. Imbongi ithi lawo mazwi afana noju. Iqhathanisa izinto ezimbili ezingefani, uju namazwi, ukukhombisa nokugqamisa ukuthi kwakuncokolwa, kubukwane ngamehlo othando. Indlela owesilisa abekade ebuka ngayo owesifazane ibimenza abe nohlevane, athuthumele ngenxa yokugajwa uthando. Owesifazane ubeba nethemba lokuthi kohamba kahle. Ubebona uthi lwenkosazana. Lokho kugqamisa ukuthi ithemba lisekhona, impilo isende. Imbongi ibibona nezimbali ezimibalabala. Ngesilungu izimbali ziwuphawu lothando. Imbongi ithi izinto zajika kungazelele muntu. Isebenzise isenzukuthi esithi gwiqiqi kugqamisa ukuthi izinto zajika kungalindelwe. Owesifazane uyazibuza uyaziphendula. Yingakho imbongi isebenzise amagama athi angazi-ke. Uzibuza nje, uthandabuza nje yingoba owesilisa usevele wavuka indlobane. Usenolaka, uvutha bhe, akathintwa. Imbongi ifanisa amehlo alona wesilisa njengamehlo emamba. Kwazise amehlo alona wesilisa abekade elokoza ulaka olukhulu. Balingani bami nani bafundi, ngizokweqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi ibinza lesithathu. Izinto sezijikile okwangempela. Sekunokuhlukumezana nokuhlukunyezwa phakathi. Owesifazane akakwazi okufanele akwenze nalokho okungafanele akwenze. Konke nje sekuvesane kuvuse ulaka kulona wesilisa. Uvala umnyango, owesilisa uyathukuthela. Kusha isibhaxu. Imbongi isebenzise izenzukuthi ezimbalwa ukukhanyisa isenzo noma izenzo ezisetshenzisiwe ukuze sibone ukuthi yini okwenzekayo. Iziphi lezo zenzukuthi? Esithi ubuhluthuhluthu ukugqamisa ukuthi akusekho ukubekezelelana. Yilesi esithi ubudluthudluthu ukugqamisa ukungezwani ukuthi kuyaliwa. Yilesi esithi uqanduqandu ukugqamisa ukubanga omkhulu umsindo lona indoda ikhulumele futhi ingaqedi bo. Imshaye aphuma amazinyo owesifazane. Kungabi indaba zalutho. Imshaye agxaze igazi abe bomvu tebhu. Kungabi indaba zalutho. Imbongi isebenzise isenzukuthi ukuze igqamise okwenzekayo. Isiphi leso senzukuthi? Yilesi esithi diki. Sigqamisa ukuthini? Sigqamisa ukuthi owesilisa akagqize qakala. Akwaziyo nje ukuphatha ngolunya lona wesifazane. Izingane ziyakhala akagqize qakala. Izingane ziyalamula akagqize qakala akanandaba. Lapha kuyabonakala ukuthi izinto ziqala kahle kodwa zigcine ngokuba muncu. Balingani bami nani bafundi, ngeqe umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho. Lesi isiphetho se-essay, isiphetho salesi sitatimende. Lapha ngizoveza uvo lwami njengomuntu ohlolwayo. Mfundi nawe thisha, veza uvo lwakho uhlanganise okushilo esingenisweni emzimbeni we-essay ukuze uphethe. Yingakho nje la sithi kusebenza u-link kaPhill lapho uhlanganisa khona uxhumanise konke okade ukusho phambilini. Nisale kahle, niyathandwa.